nangu lo owagcina eseyi-ex yakhe uThandeka. Kodwa mantombazane niyayenza into ebuhlungu. Wayengagcine ey'bulele loya mbhemu. Ngoba isitori sakhe uyasizwa mese sichaza ukuthi nasi isitori ngikuxoxele nge-ex yami uThandeka. Sasingeve sithandana into yethi ingeve incomeka. Ukushada kwabo iphuphulitho ngithi lizofezeka kodwa Nkosi ngangingazi ngizogcina ngokuphoxeka. Kusukela e-high school lapho saqala ukuthandana izinto zisihambela kahle sasingakaze saxabane we were there for each other. Every time uma sidingana lalingakaze liphele usuku singazange sabonana. Sesifunda umatric ubusuku bonke sasingalali isibhizi sifunda then saphasa bajabula nabazali. Sekumele ngiye-varsity ekhaya bathi ayikho imali nami ngazama ukuhlanganisa ngi-aplayela amabhasari but akulunganga. Phela ekhaya silala ngophuthu uThandeka abazali bakhe bayomfaka umangosuthu. Inhliziyo yababuhlungu esehamba kwaphela uvuya but wathi uzophatha kahle angimlinde uzobuya. Uyayizwa lonto? Ushiye isithembiso uThandeka ngala. Hlezi-ke lo mbhemu ngala uyazabalaza yena. The first 3 months nje uThandeka emangosuthu wayengezwa mshini. Yezwa uyashabasheka. Wajoyina i-crew e-wrong ethanda ubumnandi. Yathi akakhohlwa yilo mbhemu lo izomtholela indoda eblind i-BEE elihamba ngo-OD liphatha amarandi. Nangampela wagcina iphilile leyo mpilo yize ngathanda. Yezwa. Washintsha wawungase umbone egibela i-taxi wayesenendoda yakhe evele imkhiphile ko-Max ne. Friday yamthatha indoda emvakashisa kwayo yathi akangakhathazeki nje ifuna nje abone umuzi wayo. Hayi bangena endlini beqabulane bagijimela imizwa baphosana embedeni. Kwathi kuyagxuma lokho kuThandeka ukuthi baby mina ngiyahlola yathi indoda yayo sekulate lo shida ngokholo. Bagcina belalile lutho ukusebenzisa ijazi ubeyivirgin uThandeka umbhedo wonke ugcwele igazi. Wathi uya-check-a ke emva ka5 months wathola ukuthi hayi une-Z3. Lona njalo ulindile ngala. Uyayizwa into ebuhlungu kanjalo madoda ungayihila uyithini lonto leyo. Hayi ngicela bonke nje Nkosi yami abadlule emene njalo. Bahile bafowethu. Bahile ngempela ngoba bafowethu siyalimazana la egameni lothando. Siyalimazana la egameni lothando. Uthando olunjani lolu olukhipha idumbu? Uthando olunjani lolu olucreate inzondo? Lushintsha uthando from love to hate kanjani? Bekuyilona kodwa uthando wasaqaleni noma bekokunye? Ngicela wenze nje mfowethu mina ukuze ungangeni mhlambe ogibeni. Ngicela ukuthi ukholelwe kuwena, uthande wena futhi yazi. Uthande wena, uzamukele futhi wena, wazi ukuthi akekho umuntu oyokuthanda ukudlula wena. Ume ngemiso zakho, mtshida. Musa ukufuna ukuluza everything, uzama ukunelisa lo owakwakho. Lo umbiza ngentombi yakho. Noma ngabe ingoduso yakho. Noma ngabe umkakho. You cannot pour from an empty cup, yes? Musa ngeke uzumeli umenelisa umuntu onganele kwayena. Kumele azanelise yena first. Mazi uhambe ngerimphansi. Wame sehambe sekushiya uzocabanga yonke lento. Kokade wenza ama sacrifice. Bese uyasuka lapho uyamdubula. Bese nawe uyazidubula. Ufele egameni lothando. Funeki kufele esilondeni njengempukane bafethu asifunda ukuyithanda thina. Uphilile engekho waphila ekhona usazophinda uphile futhi engekho. Uyayizwa lonto? Ngawuthatha umphefumulo wakho. Ngawuthatha ubalekile kuwe. Kunabantu futhi abakuthandayo. Sangabulalana egameni lothando bafethu. Umuntu menzele into ngoba you can. Uma ungakwazi awukwazi. Nansi nje yezi Valentine. I-pressure abantu abazobe benayo iyamangalisa. Umunye ongena ekolotini, omunye akathandi kodwa uzokwenza anyway. Akuyakho isense kuyena kodwa uzokwenza. Uzocabanga zonke lezo zinto mhlazane lo esethi ayi sengibona abangcono. Mina ngangikwazi ukusho ukwenza izinto ngingathandi.
so ubona abangcono wena ukwazi. Ngiyawukhuza lowo moya. Uyayathi ke uDr Olumide ukuba single has nothing to do with ukuba married. Hayi ukuthi usingle. I-opposite ka single udabula ngithi. Akuyena umarried. I-opposite ka married unmarried. So wena learn to be single. Learn to be single so that u1 no1 will be equals to u1. Ngoba wena uma ukufundile ukuba single kusho ukuba complete and whole. Yes, it has nothing to do with ukushada nokungashada. Kusho ukuthi uya whole, awushodi, you know yourself, you understand yourself, you know your likes, your dislikes. You are complete. Lo munye ozofika naye mefika complete kanjalo. Nobabili. You have something to give la. Manje yilo uthi ngifuna indoda ezongithanda, enginakekele, indoda ngala, ngifuna umuntu ozongihlonipha, angithobele, wonke umuntu uzothatha la. Akekho ozogive. What is that you are here to bring? Anything you multiply by 0 is equal to 0. Kusele lutho. Because now uzothatha nalo uzothatha. Learn to be single and whole, uwedwa. Yes. Akekho umuntu ozokwazi ukuvala isikhala la kuwena ngaphandle kwakho. Akekho umuntu ozokwazi ukuvala isikhala ngaphandle kwakho. Learn to be single and whole. Yes. Bese kuyahamba uyoyicommit. Ngoba manje nobabili nizoba confused kulo mshado wenu. Umshado is just a mirror. Umirrorisha nina. There is nothing wrong with ukushada. Uveza nina. If two miserable people are getting married, it will be a miserable marriage. Yabo? Yeah. Two people bangena ndawonye la relationship kwi marriage abakwi financial jeopardy uma misery vele yona abazoyikhukha leyo. Ngoba ireflecta bona. Yabo? So akuqala uyihlele nje. What is it that you are here to bring? What is it that you are here to offer? Are you complete and whole noma uzoncika email la? Akuyena other half lo ukuthi umela ukuthi akucomplete ngoba wena incomplete. Cha. Iba complete nje uwedwa nje kanje. Yabo? Yabona nje uzokwenzela isibonelo ngami. Lento engiyikhulumayo angitheorize, into engiyenzayo mina. Yabo? Njoba ngizihlalela ngedwa nje la ngihleli khona. Ngiphelele futhi la. Yabo? Angiko obsessed. Ngingashona nje la ngesigulukuqo. Umuntu wami engazange ukuthi ukhalela ukungithinta akho cala futhi lapha akunaduty. Angizibhori mina. Yabo? Angizibhori. Mase say right foot use right. Sezongithinta ayikho inkinga futhi lapha. Ngiphelele. Angeke uze kukhona ukuthi isikhwishikwishi hayi angeke kube kubona khona isikhwishikwishi. Uma ukuthi ngiya understand. All right. Manje sekuzoba ukuthi ke Thambusu ayikho into anganginika yona engingazinikile yona mina. Konke okunyaza ukuletha it's just an overflow. Abo, just an overflow. Ngoba umuntu yobe sakuthengele lokhu awuneli, awujabuli. Abe sakuthengele lokhu awujabuli ngoba unomgodi ngaphakathi ngoba awukho complete and whole. Awuzinelisile kwaye wena. Ayekho umuntu okwazi ukuthatha injabulo ayithatha ayifekele esandleni nani mina nathi injabulo. Injabulo isuka kuwe la ngaphakathi. Yes. Ujabula ngoba kufuna wena. Ayizwa lonto. Iyo ke lento yenza abantu begcina sebe own abantu, sebe ba control. Thi uyamcontrola manje uyam-own, obsessed ngaye. Yabo? Akukho healed. Communicateani ke makuthi khona la kungahambi khona kahle. Kodwa angabikho umuntu obsessed own omunye la. Ngenxa ukuthi ngikwenzela 1 2 sengiyaku-own. Yabo? Communicateani. I beg you, good people. Mawuthi kanjani futhi nishadelwe. Mawuthi nixakeke kakhulu umnyasha umoya nibuye nikhumbulana. Yabo ngaze nibulalane nje.